Uyabona kanjani? Lezi yabambezela zinwele kalo luyisheshile yazi. Some shame. So upekhaya Eastern Cape. Eastern Cape. Awukhaya. Bomkhaya laba ngikho bengithi asingaki obalahla le force. Hayi phela ngizobalimaza abafana. Sakugunda kahle. Uma ngiqeda la kukhambise umhlalaphi susalele ukuzana ekizinto. Abahlala eQueen. Anisahlala eQueen? Nina ninamanga nina. Bebe emadodeni le. Vele ngeke sanibona amadoda manje. Manje asiqalise ezinye ngapha ngemuva. Hayi miyeke. Zi-right bhuti manje. Kambe kahle ke niyazi. Yazi right. Ihanza kwethu zinjalo-ke izinto kuthiwa-ke labo sisi bebe-requeste-ke i-Uber bengenayo-ke imali yokukhokha-ke lezi ngqwele zase zibagunda amakhanda njengoba uzibonela kule video zibagunda amakhanda wey'ngane zokuqede zabatshela ukuthi-ke yeyi abaphumuze kuphele la njengoba ubona-ke kule video fisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani.